kena nabalentozana. So no phela mina angibeka yeah. Ngixaka ukuthi mina ama-haters kaTamara asephenduke aba ama-protection kaTamara man. No, lalela ngutshele. They are not protecting uTamara. Phela uthina one thing we did. Sathatha lengane lesayigibeza phezulu kwamakhanda abo kanti base beyinqobile. Awudanti. Sayenza ukuthi wena Myezo hlakaniphile wena. Yiko ngithi udinga ukuba seParliament. Sayenza ukuthi ingane ikwazi ukuchanasa kalula sayiphi protection, sayiphi backup. So that was our biggest mistake. Kanti asazi ukuthi at the end of it yabona ngisho ngathiwa kwakukhona ama inconveniences phakathi kwethu. Noma mhlawumbe ungaboni ngasolinye. There were so many people ingane yaqala ukuthi be contacted nabo ngame through mina. I remember even the first time ngithi ngiya withdraw ngiyaphuma feeling weak. Kunomunye umuntu omkhulu kabe samfonela sakhuluma naye over the phone call wathi no Miyeza ibala no akube kanje izinto ezincane lokho kuyadlula noma ukuthi yonke for the first time I celebrate ingane ijabula ukuthi empilweni yayikhulume noSibanibani. Can you imagine all those things? So mase kuthi uMiyeza usenenkinga usefaka ingcindezi noma ipressure noma use actor ngalolu hlobo lolo ngesimo sokuthi kanje why labonke labo bantu labo bengakwazanga ukuthi bathinte ukuthi hayi bonanga uMiyeza only to find out umntwana oqhamuka ukuthi kwabanye abantu yebo bobhuti ngiyanilalela impela kodwa in this case angeke ngizwe ngani like hey bafethu nina nazi ama voice note ngapha kaMiyeza ahamba wodwa uMiyeza manje usayi-threat usegijima yonke lezi zinto lezi hey ukuthi bafethu khona izulu ehlezi sithi uyakwazi uthatha inyoka moyithatha wayifaka ejezini uyifica igodola mayisifudumele ebebese iphenduka straight ishawe ngale ndlela and kushaya u50. Uyabona nje mfoka Miyeza ngiyakuzwa mina mawuthi sathatha lengane sayigibelisa emakhanda osisi bethu. Mina I maintain my standard sokuthi angifuni mina osisi bethu ngokuba wrong kukaTamara ebese kube ngazuthi i-wrong into mina ebengiyisupporta angifuni ukuya kulo direction loyo uyabona ngoba lo nto ibizwa ngokuthi okushuthi manje sengiyakhothama manje against network yakhe mana Max network yakhe yabet vuka lapha embhedeni network yakho iyabet. Lalela mina I'm not disputing ukuthi into ayishoyo i-right or i-wrong. Into engikhala ngayo i-manner of approach indlela edeliverwa ngayo. Number 2 uma kuzothiwa imfundiso for ayingane elandelayo she did not say that kodwa kwase kukhulunywa Vuma Baba Myezo kwase kuqoqwa inkulumo masiku live angithi yayisiqoqwa inkulumo masiku live kuthiwe cha ikahle sikhulu ingane iyalungisa yenzela izingane ezilandela ngemuva kodwa akaze yena akubalule lokho to a point ukuthi kunenkulumo engezange till today ngiunderstand kodwa ngengene kuyona kuningi okwangibandaziswa lapha kwinkulumo zakhe ukuze zizosuitha lento le the agenda nina enanifuna. Uthando is way different and ngiyohlale ngisho is way different. Angazi noma nimthandanga yena ngoba wayenendoda yakhe amavideo akho wenza nendoda yakhe. Kodwa lento yokucindezelwa uTamara zanga cindezelwe. La shawa lebhakede ngoba kwakulaywa. La shawa lebhakede ngoba kwakufanele kulaywe ukuthi veleni iwine nothando wayevalwa bakwethu. Usanda kubhibhidla lengane ithi ayekho umuntu esifazana ongenanzalo. Yabhibhidla ngase ngithi mina ubuke njalo imisebenzi yoMyeza Nkosi yami isiyabhibhidla ke lengane. Yamanje ke leyo yamanje kukhona la kuthiwe umuntu wesifazane ufana nengane
umuntu wesifazane ufana nengane. So uma ngabe wrong, mangabe ni wrong, yindaba amadoda mayenishaya nijaha ukuthi police station. Izwa nje. Upromote GBV, uyayipromote. Yes. So now elami lithi as much as nithi ni supporter inkulumo, let us be fair ekusupporteni inkulumo. Baningi abantu abakhuluma uhlobo lenkulumo kaTamara. But banendlela futhi yokuyideliver. Kodwa iqiniso lithi uTamara specifically waphakama noma kwashayelwa ibhakede ngesimanga sokuthi kwaphakama lo namhlanje nimbiza ngesitabani. Wazoma wamela abantu besifazane. Wasuka wangena uMampofu. Namampofu naye futhi wayengani. But interpretwa ngenye indlela leyayo ukuze isuthe iagenda yenu yokuqala ibhakede leli. Okuyilona linixabanisayo namhlanje. Yabona isifundo kufanele isifunde namhlanje. Into eqale kabi. Lento eqale kwakhala abanye abantu kuqala ayikaze yaphela kahle. Into eqale kwakhala abantu ngisho ngathiwa wayengaqondile ngqo kumuntu noma engaqondile ngqo kuba wengane, for the fact that isizwe sabafazi sikhala sonke sikhala ngaye, it was never going to end well. Yakhala indoda yabizwa ngamagama indoda yomuzi wayo baningi futhi angibalusisa baningi. But all I'm saying is isifundo lesi babumyeza, isifundo sakho ke lesi into angeke nisikhotamise Khohlwane weshado Khohlwane bosisi namanje siyaphinda sithi namanje mina ngumfo wamakhaya ngiyaphinda ngithi Tamara was correct. Angeke sivume ukukhotaniswa yinina thina. Tamara was correct. Yes. They were correct nabanye. Wengane. Wena usulwimpi esesidlule kuyo la besikhuluma ngesimo salendaba ukuthi seyijikile manje yakufaya. Lese sifuyela kuye yobani ukuthi kwethu babomuzi kwethu kwenela waTikTok kakhulu. So ingakho ngithi sometimes uTikTok osebenzisa amagama okukhombisa ukuthi sekunencindezelo nizela kumyeza uzonika ama-answer ukuthi elakhi isayidi lithini manje sesizumuva sivele ukuthikaneni sekuqophishana ngoTamara. So ulive njalo cha ulive abantu abalimi esecela phezulu umyeza phezulu bethi ngale chazathi yakho cha weshado mfowethu balwimpi yokuthi umyeza akakhothame. hayi umyeza unesoka. Umyeza unesoka kunawe ubuthi. Umyeza uyakwazi ukuhenglisha abantu. Umyeza uyakwazi ukukhuluma nabantu besifazane. Umyeza uyakwazi ukukhuluma engayifaki inhlambe emlonyeni wakhe, unlike you who doesn't value anyone. Yes, uzawadrenishwa nje solo lokho ngoba ukwazi ukukhuluma Max, awunalo isoka. Umyeza ungayifanisi umyeza, umyeza unesoka, umyeza uyalaleleka, umyeza uyahlonipheka ngenxa ukuthi unesisoka. Wena into ongasoza waba nayo leyo. Usithobile ngiyacela ingane zakwethu manje ukuthi ngathi singakhuluma sihloniphaneni singabanga umsindo singapointanini mhlawumbe hayi wethombile kulungile enjoy phela ukuhlonishwa umyeza ungabe sowufuna nami ngikuhloniphe. Nawe wena ebamfethu manene into asemgqonyeni nje wena manene hayibo Thobile Max man hlonipha kanayo manene Thobile ngicela uwithdraw amagama akho wabhekise next yaqhubeka. I withdraw Max bafu uThobile uyalentozana uyaxolisa nje ukukhuluma kabi kushelela ulima sisho kanjalo. So Max uyazwa lutho nje network yangishaya ngizwanga lutho ukuthi uthini. Ngiyakwamukela ukukhoxisa Thobile, ngiyakwamukela sisi. Siyabonga futhi. Nazo ke bafethu.
No, we Shado, no, it is fine. It is fine. Manje ufuna ngilentozana lapha ngifuna ukulento ufuna ngiupload lapha ngibuyisela u2000 engawusebenzisa campaigning noma traveling indlela kaSisi. Ngoba ngathi nawo usuyinkinga kakhulu yonke lento le. Bese futhi ngizoxolisa kubafuthi laba bawoso business nani ababefaka imali yabo ngoba bengizwe ngathi ngani ithe imali sekhona uma kukhona onama demands noma ofuna imali yakhe maye izoyibhekisa kumina straight ngicabanga ukuthi kukhona na kwi bank statement ingane yokulinka bese kubuyisele emva makumele ibuyisele emva umuntu ofuna umnikelo wakhe wena umnikelo uyafuna noma ufuna angazi but mina anginawo amandla ukuthi ngawukhokha noma ngafela izono zento engasekho kuyona noma engingcolisayo noma engidenta on social media. So simple as that. Kuphela ngizwela izolo yeah mfethu. Angazi mfowethu mina sengisaba nokuyifonela ingane. Angazi makwenzeka mhlambe uhlangana nayo the through phones lapho. Okungibuzele kuyo ukuthi kukhona nomakhanye kumele mhlambe akukhokhe ukuze nami ngizolungisa lapho ngingathi ukuthi sabaleka nemali yengane. Mhlambe makhona nami kumele ngikukhokhe angithumelela umyalezo kancane nje kodwa bafowethu Myeza mfowethu kunento engifuna ukuyidlulisa uyazi sila einkundleni zokuxhumana kunabantu abahlwempu kunabantu abaswele ngempela kunabantu abanenkinga ngempela uma ngabe kuzoba nesimo esifana nalesi whereby nizodonate imali kumele iphinde ibuyele emuva sizokhona kanjani ukuphinde selula isandla ngoba kunabantu esifisayo ukuthi impilo zabo iqhubeke manje sikhuluma Myeza you one of imani cabanga manje lokho imani cabanga manje lokho yabona mawengane umencane mana nihlonipha phela mana ube ncane awuhloniphi man yazi Myeza mamela akusikda aqali ngoThamara uthi sidonate imali sike sayidonate imali kaningi baningi abantu abaziyo thina saba ukukhipha imali because of abantu bakithi asifuni besafare phambi kwethu sinengane esemaresi lela idlile sinokuvula live sinoku-inbox ayicela imali so then ingane yakho wona izoba nenkinga Myeza sithi sicela ukuthi ayicampaignele Myeza usebhalwe igama elibi ngalento esiyenzeka manje so siyacela ukuthi Myeza ungagive up ekuthenini uma kukhona okubonayo kokuthi one of abantu esinabo ku TikTok uyasokola uyastruggle uhlala endlini enethayo uliphakamisa izwi ukwenze lokho kufanele ukwenze because impilo nento eyakhiwa ngabantu abamnyama ibulawa ngabantu abamnyama lento kaThamara isizokwenza ukuthi even abo businessmen aba right abafuna ukudonate bengasakhona ukudonate because of isiya backfire manje yabuya nani bose senilwa kakhulu asakhona ukuthi sinilalele silalelaneni sasogcina egcineni kukhona ozokhipha igama elingathi eshoyo bafo ngishile ekuqaleni nje ngiqala nje ngikhulume ngayo ukuthi uyabona nje uMyeza ukube nje leli ibhakede lakhe belifakela abantu abasweleyo ngabe ukude kabe mhlawumbe ngabe unesihlalo sakhe eParliament ngikhuluma nje ngabe umalema uhlele eduze kwamalema ngikhuluma nje so yileyo nto nje into esiyenzayo thina we like ukuthi yena si promote into eyinonsense abantu behluphekile la ngoba izwe mele ngabe liphakanyiswa yinini abafowethu nina mele benaliphakamisa izwe niqokisa izingane ezisweleyo yabona support abantu yabona izwe lethu lingalihle kabi kuba yonke lekuhlangana kweneni kwenzile nikuhlanganela ukuthi izwe lethu libe well successful. Halela wethobile ayikho yazi ngiyakuzwa you are making a lot of sense but currently ayikho into ozoyikhuluma iyenza sense ngoba imandate iyodwa la ukuthi not mandate inkingi iyodwa la sithathe ingane sayigibeza phezulu kwamakhandenu yachanasa kanti kade seniwinile sayipha even protection sayibooster self esteem phambu kwenu yonke lento lena yasigcogcoma yagijima phezulu kwamakhandeni so mina ngiya understand yonke narrative so you can blame us as much as you can but ngiyazi ukuthi yini yonke lento le oyenza ukuthi ukhale ngokwenziwe noma mhlambe ngibetrayal yonke sikhona at the end of the day so ileyo nto le ukhulu wami ufaka 50 rand wakampesha ngawo cabanga awu bafowethu awu hey awu mina hayi wena kuza namathu yaphila bafethu yeah ngiyakushoshoba ngikuphanela nosisibami ke ngiyazi badinwe bayafa
nisixolele webosisi bami kodwa Bahappy le nkulumo nje yami mfethu ngizoyiqondisa kuwena siyamyeza asazani mfethu kodwa ngijwayele ukubona la ku TikTok mhlambe nawo busy ngento zakho mhlambe uyaziphantela njenganathi kanje kodwa mfethu yabo empilweni vele mfethu ukona konke esikwenzayo sihlezi sinokuthi singosomathuba sifuna ukugrabha izinto ukuze sikwazi ukugaina nathi kodwa mfethu uyabona umuntu ufena uzibheke izinto akakuzona ukuthi ekugcineni isithunzi sakho sizogcina kanjani uyabo ukuze ulifake entweni uyabona nje kunabafethu abaningi abayifake kulento le ekade ukuyona nawe esibazi uyabuka nje ukuthi isithunzi sabo labafethu sidicilekele phansi ngoba bayifaka entweni nabo abangazi ukuthi bayifakelani kuyona yabo sonke bafethu imali siyayidinga sonke imali siyayithanda kodwa fanele sizibheke izinto esizifaka kuzona ezizogcina zisilimaza thina ungaba nemali but reputation yakho mangabe isifile ufana nomuntu ongaphili ngoba akekho umuntu osuke sakubheka ngeso li right wonke umuntu usuke sekubheka ngeso libi yabona nje mfowethu ngizokutshela ngoba ubaba umsweli umupha ngisho 10 rand mohlangana naye ungenayo imali yakhe yokugcina uyakwazi ukumnika ubaba umsweli ngobani uyamazi into ayenzayo uyabo ukwazi ukumflikela ngisho uhlangana naye ku freeway ngobani into ayenzayo uyayazi uyayibona leyo nto so bafowethu as much as izinto sizidinga emhlabeni sifisa ukuthi senze izinto zenzeke kodwa asizibhekeni izinto esizifaka kuzona ngoba nesithunzi sethu fanele sisivikele yabo angizokhuluma ke kakhulu ngeendaba zothamara nani ngoba angisiyona ingane njengoba impilo ngiyiphila nje impilo ngiyiphila ngokuyibuka futhi akusizona zonke izinto engizithathayo ebantwini umuntu mangabe bad angikuthatha ukubhedwa kwakhe kodwa ngithatha lokho ku right asuke ukukhuluma yabo so kubona bonke ke abafole kwi trap ewumbhedo nezinto mhlambe abayibonile ukuthi ziyabahlaba angazi umuntu usuke ehlatshwa yini entweni ekhulunywa omunye umuntu noma ngakuthiwa uyiyona kodwa umuntu makade engayiqondisi kuwena into engathi sibanibani engakubizi ngegama ngicabanga ukuthi leyo nto fanele uyibheke ngeso elikhulile ungayithathi leyo nto uyifaka enhlizweni ngoba izokulwisa uzogcina uyithatha personal into umuntu ezikhulumela noma ngakuthiwa into uyiyona noma ngakuthiwa umuntu uthi uyisela siyamyeza uzazi ukuthi uyisela noma ngathiwa mhlawumbe noma ngakuthiwa umuntu ukhuluma ngamasela wena uyazazi ukuthi uyisela kodwa phela lokho ngoba akakhulumi nomyeza fanele ke lokho kungakuhlabi wena ngoba akabizanga igama lamyeza so nje bafowethu asizibhekeni izinto esizifaka kuzona ziningi izinto ezingenzeka yabona nje la ku TikTok baningi abantu abafole for ama scams angazi why abantu beyithanda kangaka izinto ezingenasidingo la ku TikTok ngoba uthola ukuthi bayifaka imali ngempela entweni ezingenasidingo kodwa mase kufanele benze lokho okunesidingo okwakhayo abayifaki imali kunaloko bavele bathuka inhlamba abakhulume yonke into abayithandayo so abantu basazolimala uma ukuthi bahamba befaka amakhanda beintweni vele ezingenasidingo yabo ngoba le yayivele ngenasidingo wena myeza le noma ngakuthiwa mfethu wena wayibuka ngendlela yakho angikwazi indlela ocabanga ngayo kodwa ngisho ngakuthiwa wena wawuyibuka ngehlo elihle kodwa mfethu kwakufanele wazi ukuthi vele egcineni izokufaka enkingeni futhi izodicilela isithunzi sakho phansi sibhekeke mfethu isithunzi sakho ngoba la ku TikTok kunabafethu esihlangane nabo via TikTok kunabafethu esingafisi ngisho ukuhlangana nabo ngoba sesibuka indlela abaphila ngayo sibuka kuphi sibabuka ngani ngendlela yabo la ku TikTok yabo so asihlonipheni bafethu bathunu kancane isithunzi sakho wena myeza sosithunda uthatha isipolishi noma sobasiqonde komathunu yazi ngize ngicabanga inyembezi kamambovu ku WhatsApp wami ngithi yazizo ke lezi ngathi ziyangimanzisa njengamanje yabona ke so nje bafethu kuningi esingakwenza la yabo nje mawungavula live futhi myeza yabo nje ngelinye ilanga mfethu ukuze isithunzi sakho sibuye yabona mawungavula live ubize bonke abafethu usibize sonke njengo businessman uthi bafethu la uveze nje obuvezele endoda embi le uMax Makhanya lo uveze indle wayo yomunye umuntu esingamazi uveze indlu uthi nayi indlu yawa ugogo uyanetha unethwa yimvula ngicela nifake o100 rand o200 ukuze sikwazi kuyokwakhela lo gogo uphinde futhi usivezele iproject siphelile uzobona
uyobona ke lapho uyobe wenza into evele efunakalayo hayi mfethu ukuthi udlale abantu abamaqola ugcine uma ngabo nawe kanti bazolimaza isithunzi sakho uyabona umuntu mfethu ongenandaba nesithunzi sakhe mawumlandela wena uzomlandela kuwe sakhe isithunzi uthola ukuthi ngesiphinde sivuka kodwa yena kanendaba vuka vele isithunzi sakhe asikho vele asisekho kade asiqeda so nje anike nenza izinto eziright bafethu ngoba ninaso isikhathi sa TikTok uveze nje njengoba uveze le ndodeni uveze umuzo wayo ubone ukuthi ngesifake bafo Weputi Max asike isithombe esingconywana lapho ongasinikeza sona sisiphanyeke lapha umyaza wayengagezile la uMax yabonga bafethu ngaliqalapha la bafa shap wemathunga mfowethu Mathunga usehambile uyabona umfowethu uMathunga ukhuluma iqiniso bathi kuhlwa echo la yazi ya kune ekhonyana lapha ku DJ Score Mathunga umne wethu ukhuluma iqiniso omyeza kunayo into engifuna ukukunikeza yona kunabantu osazovula live bengene kuwe bezokusabisa kunabantu ozovula ku live bengene bezokubiza ngeqona kunabantu abazofuna ukuthi linda dadewethu linda kunabantu futhi abanhliziyo ethunukele uyabona ngibe nenhlanhla ngathola live Myeza ngingangenanga emsebenzini ngizokusho lokhu ngiyacela Myeza ume njalo baningi abantu abenza izinto wena lento inobufakazi imali ibingayi ku-account yakho kokile nonke njengoba nilani yakwazi lokhu ukuthi ibingayi ku-account kaMyeza nala icelayo wayeyicela ngoba kunendlela kuyoqoqwenye imali so iqiniso limali ithi ake sizame ukuthi sibuka abantu njobesho umfowethu ingane engenazi icathulo ingane umuzo wayo sithathe lokho esikutholayo kuma construction company wethu sifake lapha hayi ukuthi asondla ingane zethu isizwe sakithi sivuswa yithi ngoba siyabuthanda uba uZulu siyabathanda odadewethu bodadewethu angubeke lokho ozosakushoyo kulungile siyaxolisa ingane yagibele emakhandeni ngenxa yethu futhi singakusabi lokho ngenxa yethu kanti futhi nami engezukufihla ngizokubela nje onde Myeza lokho noma kungafika kule ngane noma live bengawurecord lengane Myeza inolimo olubili iyiqola lengane the way izinto izenza ngakhona inolimo olumbaxambili awukwazi ukuthi ungadonate imali asisho ukuthi Myeza ayingali nemali ayale nemali kodwa abantu ophila nabo noma sicampaign ku ANC siyazi sithola amathenda sicampaign badinga ikipa badingani ngoba sifuna ukufaka amathenda guys asingazenze ngathi sidoma kunamakhwama iANC manje mayifuna ukuthi kunokhetho izothuma ithi shabalala wena sikunikeza ithenda lapha Myeza wena sikunikeza umsebenzi lapha socela usicampaign socela usixhasa ngekipa socela usixhasa ngemali yamahotel abantu bayo campaign it's true ku campaign kuba khona imali ephumayo and akusiki ukuthi uyadiza ayidimandwa leyo mali but inkinga insizwa zakithi nikuthamara udumo wathatha uphondo walifaka ekhanda wagibela kithi ke manje mhlanje usesixhatha sodwa ene manje kuningi olive abasazoba khona bodadewethu la sazoxabana khona ngenxa lengane ikhombisa ukuba ingane eyingane on the other side yobungane ebuye futhi ibe yiqili isitholela imali wayengathathanga imali ayidla yenza izinto ezasazi ukuthi omyeza ivulula that ngincishile imali vele bekungeyayo hayi ukuthi ngoba sebetholile imali sesiyalazi nenani lemali sekumele kuliwe manje kubangwa imali engazange windoda ba akumele ngasilwele lokho yonke icampaign inemali ehlukile ukuthi kuzophuma imali la iye kusisi lapha phansi udadewethu uThobile ngoba ucampaign endaweni ukuphi useverulem Myeza ukuphi usekhona so asikhulumeni iqiniso singazenzile masibanga imali o2000 asikhulumeni into eclear le mali esiyibanga la lento esikhulumela la sikhombisa ubu useless besikhathi anshoni weshedu kanti lo 2000 rand lona kwakuwani u2000 rand lo kuthiwa waphuma kahle kahle engani u2000 rand ngazi Myeza so kwako petrol la ngithi khona la maneni was declared 2000 rand kuvala live ngomhla ka3 la ikhona ingane ayisho ngane ukuthi kwakuyimali ka cold drink leyo kwase kuyindlela engukhokhela ngayo leyo Myeza impela ngangikhona nami Myeza impela ngangikhona uqasha ngesithupha ingane uyabona nje umuntu 2000 lo yihawu lokuvika kwayo ngisacela ukuphawula la bakwethu mina bafethu manini mana mawengane mana
yazi lento lena izothatha ihambe ibuye ingiyukusele ngoshukela kanti ngiyibambe ngediscipline komthetho nje kahle discipline yes like maneni maneni discipline maneni into la ufuna ukuthi ibe clear ukuthi umyeza kuqonda ukuthi umyeza ufuna imali yana ufuna ukuthi ube clear ukuthi umyeza ugcine etheni yini into ekade ifuna enganeni i-update yani yayona yonke leyo nto le mina wasn't lying uma ngabe ngithi ingane ayisatholakala efonini and ngilezi ngisho ukuthi ingane the last time ingasathola efonini kwangakavalwa ngisho ukuvalwa vele ke nami ngase ngidecide ukuthi ngiyazidistance udabeni la lento le imali yakho ayila ko 50 something like I think kwakusengaphezulu mhlawumbe ko 60 what so that way she started to discuss ngaze ngathi mina kuyona no into ebalekile kumele ukuthi at least kube na something tangible ngaba ama parity kosimende noma usofa noma ufurniture nanani and inkulumo conversation yethu was smooth on those days kusaphuma campaign ama proof payment ayedlula kumina amanye ngothathu ngwalento zana ngale ngwaphushele ngale then and I remember mhlawumbe kunezinto ezingaveli kwazi kwaba nomuntu yenza live izolo myezi itheni hey like kade ngizwe kuningi kakhulu ngutshela baade bantu bafuthi lana belento le be share wena uclear ke wena igcine ikukhiphela ngaphandle umuntu omubi kakhulu umyeza utheke umyeza ke fine ngoba ifaka esikhwameni wathi uzothembeka veza ke sibuyelwe ebandleni nansi imali akushiyo ukuthi imali ingane ayidle kanjani noma ayenze kanjani but into wakufaka esikhwameni ukuthi ingane izothengelwa something at that time and she agreed kuleyo nto leyo that why even kwazi koqala ndisaqala kwazi kwasuggest ukuthi akube ne account ngangise KZN ngasikhathi leso ukuthi ukhona uMax mhlawumbe abantu abaziwa ukhona even nomgibe lapha akube neaccount mhlawumbe ezolentozana ezolento le ezoba nabantu mhlawumbe abaningi noma mhlawumbe kube iaccount yebusiness yathi izokwenza mangabe lentozana noma ifike emakhaya noma kusegoli kwaba isikhathi kwasho ukuthi mhlawumbe siyaqala ngomhla ka19 lentozana icampaign but still kwangakwenzakala ngaze ngaba nealternative account yabona nje lezi zinto ibhanoyi liphahlazi uyabona ukuthi igoli yenu vele nangeke ni achieve ngoba le mali le nangeke nisayithola ukuthi nimenzele lento enanifisa ukube kwakuthiwa yayihlangene ake sibekise nje imali yepholo yayihlangene team thaqa still nangeke nikwazi ukuthi nithi vula ama account ke sihambe ke siyothenga ipholo because nangeke vele nisakwazi kumanje imali engenile incane ayilanelanga iphone udadewethu kufanele ngabe khona angisho njoba uchaza khona into ekufanele ngabe ithengiwe mina kufanele ngabe mhlawumbe ngibonile ukuthi nalokhu ingane kubalayo hayi ke ngane asithatheni le mali asihambeni siyokwenza ngesimanga sokuthi vele i-account esebenzisiwe ipersonal ngiyekuthiwe ke ukuthi imakushawa ibhakede mana dadewethu uma kushawa ibhakede njengoba ubone elikababa umyeza elikababa umsweni imali ayingene straight kumuntu ukuze kuzokwazi ukufezekisa idingo zangampela zaloyo muntu loyo futhi ke ukube bekuya ngami baba umyeza kodwa futhi ngoba kuyingami bengizothi cela uyihlehlise kwamanje ezindabeni zama campaign namabhakede nokuqoqelwa kwabantu imali awuzidistance mhlawumbe ungahlangana na hey sisi bengiqala ngaze mina kuthiwa ngiphumele mhlawumbe usungahlangana nabo nje ngalento le mhlawumbe usungahlangana nobabshedo eceleni negenge mhlawumbe oyazi wenza umehluko emphakathini kodwa futhi ungenzeli uTikTok noklinika igama lakho namhlanje kutrenda wena ngelinye ilanga kuzobe khona enye indaba ezobitrenda sobe sinake yona uyabo but for now nje mfethu beka amathuluzi phansi mhlawumbe ungahlangana nabafowethu uqale enye icampaign but nje phuma endabeni yokuqoqeni kwemali ngoba igama lakho kufana nendwangu emhlophe sekukhona umuntu ovele wakushaya ngamanzi
noma wakushaya ngamanzi anodaka endwangini yakho ebimhlophe qwa wena ubuthi uzama ukwenza usizo wena ubuthi uzama ukuphakamisa yebo inkulumo ukuze abantu besilisa singakubalekeli futhi ukuthi abantu besilisa vele bayahlukumezeka and bayahlukumeza ngaphansi kwesandla sethu lento esho ubaba Max it's unfortunate ngoba benifuna vele ukuthi izwakale kakhulu leyo inkinga leyo kodwa manje eyazwakala inkinga yomuntu mawengane siyabonga awuzwe nje umyeza umqoqo webhakede use unumber 1 enemy uforwarda wonke ama voice note kaMyeza aforwardela kwenye ifoni ngoba umyeza usezophuca ingane ifoni noma usezoyibulala noma sekunjani usiyayithreatenisha noma seku hey ukahle kuzulala phansi khona bangishelele screenshot senumber yase US kwathiwa it's highly possible ukuthi umyeza ke lona mhlambe noma abantu bakamyeza yonke izinto lezi hayi bafethu no and futhi abafethu laba bahlehlisile izinto zabo nanti ababethembisa ukuyisponsorisha ayi ngiyabonga mina nabo ngoba ngiyazi ukuthi ba disappointed but abakwazi ukukhuluma kunezathu zakhona nje ezenze yonke leyo nto leyo eyayi offerishiwe kade ngingajikiwe but ke akunayo lento zana inkinga ngoba withdrawile abanye right honorable Duma ngisacela uvale imic bakwethu khona indlela aphefumula ngayo abantu abangekho comfortable besicela sicela uvale yaphefumula wena kuphela ovula imic it's either uyaphefumula noma kunento enyakazayo lapho asazi cela uvale imic okay Ay mina yazi ukuthi wemawengane ngibona ukuthi umyeza akahle lento leka Tamara akaphume nje ngiyona and mina kuba kuya ngami mhlawumbe ngabe live wokugcina lo okhuluma mayelana nalesi sigameko nangumzukulu la vele angisezi kulento zana angisezi ukuphinda ngelento zana ungapsayingena lento uvele ufocus mzukulu niyaphila Omzukulu Awubona wemyeza sikhona njani mfethu ngibulise no Max lapha ngibulise nadadewethu uSisithobile Niyaphila Siyaphila mnewethu right wena Siyaphila Uyazi into engifuna ukunitshela yona mina Max especially nawe siyamyeza ingane uma uyifisele okuthile wasuyinikeza leyo nto sikuyinikeze yona ukuthi mayiyenze usuka phakathi enhlizweni yakho wayinikeza yona yasingayenza lento osuke uyinikeza yona ngaleso sikhathi uyifunela yona ukuthi wena ufiselile ingane into engayifisi yona kulona iphutha le ukuthi uinvestile okanye ufakile imali endaweni lapho obufisa kwenzeke lokho bosuku ukufisa kusho ukuthi sala soyeka banengaba abantu abadisappointiwe abafisela izinto abantu abangayifiseli zona mina I am behind uTamara full by force 100% and 200% nenye into ekufanele niyenze ningamadoda kumele iqiniso ninimele kusukela ekuqaleni bese egcineni lo mbuzo engizowubuza manje ngizowubhekisa kuSiyamyeza straight Siyamyeza isifiso sakho sokuthi sifake o10 uthi asifake o10 kwakuyini isifiso sakho bafo ingane kwakune mission yokuthi esikhwameni esofaka imali kuzobhekala mhlambe kwenza i-background check noma kube na something eyisipho enhle izobuya la enkundleni zokuxhumana along the way kwahamba kwaba islogan sokuthi no akube yipholo lokho nikhuluma naye noma nikhuluma nina ninodwa ecaleni ngoba wena the day ufika kuthina uzositshela ukuthi asenzeni icampaign sifaka o10 wawunayo ivision ngalento okade uyenza ivision yakho wawuyenza nobani nihlela nobani ngale vision oyicabanga ngendaba kaTamara wawuhlela nobani lo
The vision came straight from me and my side. Ngase ngayisharela abanye abafowethu abawu2 lapha elentozaneni ku WhatsApp. Ngase ngambheka ngathungatha yena ulontuzana untombazana sakuhlala sakudiscussa leyo nto leyo ukuthi no kuzohamba kanje. Ngase ngathi ke mina ayi kulungile nami ngizozama ukuthi ngithinte abantu abaseduzane nami kube yilokhu nalokhu kubonakala ukuthi kube kanjani sikwazi ukwenza kube serious. Sasinenqwaba ke yabantu esasithi futhi sizoba invite ukuthi bakwazi ukuthi bazosiqinisa emkhankasenweni wethu. But unfortunately kwezinye zezinto akubange kusenzakala futhi ngangikucela lokho ingane ngaze ngayitshela ukuthi kokunye ngokuhamba kwendlela ngoba into yayizoba nkulu kahle le nto leya ngokwe planning yami ngendlela engangidrafte ngayo phansi. Ngokuhamba kwendlela kuzohambe kudingakala ukuthi mhlambe kuzohambe even esikhwama esisisebenzisayo to make more kuzokwazi ukuthi sidinge into kanjalo. Yazi yathi futhi kumina kwangenankinga. Yazi yathi kumina uyakhumbula ukuthi njengoba kanje mne wethu isimo sikanje nami I need to use something noma mhlambe ngikwazi ukusibhekelela noma lapha engihamba khona noma abantu abasuke bengiphelezela if ngiya somewhere. So kwaba nje ilento le kanjalo ukuthi no we both understand each other and the mission ukuthi no sibheke ephikiwaphi kanjani. Yathi kanti nokulungile one thing ufuna ukuthi umuntu athembeke kuphela. Iyayi kanjalo nje bafo ngaleso sikhathi leso ukuthi ngiyayicabanga ngifuna ukukhuluma kahle ngifuna ukukhuluma into bese ngifaka into eneleto le enenhlabathi ngoba phela ngoba nje kunalama voice note ingane ewa post down ewa declareayo like on social media kwangasho ukuthi ngangiyiphendula mina nje ngilokhu ngifayela ama voice note yonke leyo nto leyo enkulumeni yenu okusho ukuthi nina nentombazane naseningasaxhumani ngendlela efanele nixhumane ngayo. Njengoba seningasaxhumani ke nentombazane ngendlela ekufanele nixhumane ngayo, yisiphi isizathu sokuthi uMax aze ku social media because une direct contact nalentombazane abuye eze ku social media azosho lezinto ebekade ezikhuluma la kodwa ene direct contact nentombazane? Max ngoba ukhona uMax asilona idlozi uyakwazi ukuyiphendulela ngoba eyinkulumeni zikaThamara thina sifake o10 rand based inkulumo zikaThamara plus nokuthi sifisa ukushintsha impilo kaThamara thina singamadoda. Nayi vision yakho Mleza esakulandelela kuyona ukuthi wena isifiso ukuthi asike sibheke ibackground yengane ukuthi imi kanjani ingane ithola ipolo makufanele ithola ipolo makufanele ithola ilicense fanele ithola ilicense based ezinkulumeni zengane angithi yebo ithi ke ngokuwena une direct contact nentombazane no Max une direct contact nentombazane ngaphandle ka social media. Kwenzeka kanjani ukuthi mase ningasayitholi intombazane okanye intombazane beyibhizi ngaleyo nto beyibhizi ngayo? Kwenzeka kanjani ukuthi ize ku social media lento kube nina noba uthuni ne direct contact nentombazane? Max umbuzo emzukulu ngithanda ungawuqondi kahle ngifisa ukuphendula kahle kodwa manje ngicela ube clear uMax wenzeni? Okay ake kuthiwe ke nanga umzukulu une direct contact nomzukulu kune arrangement eniyenzile okanye nezivumelwane enizenzile nomzukulu wangatholakala umzukulu for 5 days kanti nina nomzukulu ne arrangement. Esiphi isidingo sokuthi uze ku social media bowungeke ukwazi ukungilinda na uzugcina ungithola njengoba thina sobabini sine direct contact soba u2 lindo lwendalo benemali zabantu isimana sisi kusakhuluma amadoda manje mana kanjalo ungazi uzofezeka izinhloso zakho la sizolungisa la ukuhlala khuluma Max ngilalele mfowethu.
Ya noma ngingawuzwa kahle umbuzo kodwa ke awuthi ke ngiphendule ngalendlela. Mina ukuxhumana kwami noTamara akukaze kwaziwe la ku social media up until uTamara wadedela iVN mina ngixoxa naye ku WhatsApp. Yonke lento iqalwe iVN ededelwe uTamara la khona mina ngixoxa naye ku WhatsApp la ayengixoxela khona indaba yokuthi unikeze umyeza imali engango 2000. So wayesethatha leyo nkulumo kuTamara wayiletha la ku TikTok eyiVN le trendayo njengamanje. Usho ukuthi wena Butmax uTamara uvele wasuka waphosa iVN nje kungekho sizathu. Izathu sikhona Uma ngabe kancane bengifayina kancane bafethu ngoba mana Max mana lento ngihlezi ngisho ngithi baningi abantu abanama answers abangawazi into straight ibhekane noma yaziwa umyeza umuntu oyiqonda kangcono na uTamara kuphela abanye abantu abayazi lento le and lokhu ngikusho ukuthi abazi ngizokutshela mina ukuthi yini into eyenza ukuthi ivoice note uma ngizwa lapho umntwana akakhuluma khona into emenza ukuthi angaze emcasulile uMax kuthiwa ushayitile side waba ngase side lase ladies house kunenkulumo uqinisileke lapho ngiyeza uqinisileke lapho ngicela ungilinda ngiqede yebo okwesibili kunenkulumo engayiposta in general ngikhuluma ngokuthi umuntu ungabothi uyamazi uma uzombona ehluphekile noma mhlambe engenamali sekusimo empilweni engaka recover noma engekho right ngesimo sokuthi umuntu othi uyamazi mangabe nemali ilapho khona umuntu akutshengisa khona ama true colors umuntu engakuthembisa yonke into so mangizwa ngane ngathi solo ukuthi yonke le nto leyo ngangeyibheki 3 excuse me lapha emaPutaland lezi eyivuthayo into ithi yonke straight le nto le yabhalwa umyeza simple and general so General wamasimba ogudla mina uba no general man uhulumeni nasilungise indodaba bayeke laba bakhomentayo like no ngifunda icomment kaTamara la hayi khona ngiyeke musumnaka angithi manje khuluma thina ke musumnaka lo musumnaka myeza khuluma nathi thina sifuna ukunderstanda lento ukuze ngikwazi ukuqhubeka nenkulumo yami umzukulu asikhulumeni so umyeza mase kukhomenta noTamara la ukhona into esayizovela esingeke siyithande bengicela mina Mnyeza ngokuhlonipha ngoba ngiyazi ukuthi kungenzeka ukuthi sihovana nje sihleli kulo live nje kukhona okukhulu okusezayo mina ngiyanitshela emzukulu ngithi ngikutshele ngayisho lento 2 weeks ago ngikhuluma noMyeza there's a lot that is coming about uTamara mara usazokhuluma into eziningi kusazoba khona okukhona kusazokhona ukuba khona nje idrama isazoba khona la so ngicela ukuthi Myeza maye ufuna ukuthi simhloni ihloniphaneni Myeza ukubeka ngami just step back ungavumi next ezokwenza ukuthi implicate ezintweni efana lezi iyekele njengamanje ubeka ngami ulive ngoba sekuzokhomenta noTamara seniyethukana manje uyeke lo live uvale because wathetha lamacala no sizowathetha lamacala kuzoze kuvele nabantu esingadinge ukuthi bavele la luckily enough mina noMyeza siyakucommunicate but ucommunicate kwethu kune respect ne-business things phakathi kodwa into engiyibonayo la baba Ntuthu umzukulu ngoba ubuza imibuzo kanje kukhona okusezayo ngoTamara there's a lot that is coming enkuluwa yini edala manini shade manini bafethu cela uyibamba la lento kade ngiyicela na izolo nakubafethu abaye siphela kade ngiyicela lento le ukugcina futhi ngikhuluma ngayo like kulo live lo ngizoposta nje kuphela mase ngenza ipayment le ya 2000 rand lo ya
I will just upload it la lento zanene ukhona lo omunye umfowethu lo uDoc lo this one laba abafowethu abaseduzana abafuna imali zabo bazodila nayo because uthi udila ngama civil matters if kunenkinga anginayo inkinga nalonto leyo ngithema into abafuna bayenze they must send back ama proof of payment so ama ukuthi abekho happy ngaphansi kwegama lami nani bekwazi ukudila bebodwa ayikho into engisazolento zane ngisazoyiresponda and engufisayo kade ngisho na izolo anginayo impi angilwi ngicela ukuthi lenze sure ukuthi even ngaphansi kwegama lami noma ubani othintekayo noma ezwa ingane hlezi phephile bafethu anginazi lento zana ilento le anginazi izimpi noma mhlambe zokuthi ngiyalwa noma ngenzana angifuni ukuthi ngoba anything isithi asingena ngento ehubala sivele sifike isitha ngoba sazi ukuthi nento ehited kanje umuntu bese afike ezofeza izinhloso zakhe bese kumele ukuthi ngi-investigate ifoni yami iziyohlala lapho iyohlala emaphoyiseni kuthiwa yimina umuntu osolakala umuntu omsolo oqala njengoba inganathi declare nje izolo aphathe bengisholela ku-WhatsApp so ake ngiphume la lento zanene kulento le phile bafethu ngiyabonga nje siyabonga mfowethu siyabonga nonke ningenile la because la myeza